Imodela ukuhamba kahle kahle ukuthi-ke phela thina abanye ngeke sikwazi ukuhamba njengozozibini, because uzozibini uhambe waze wayohamba naphesheya. Uyena hlahla umuntu okwazi ukuhamba emhlabeni, nakhona futhi uhamba yedwa ukuhamba. Uyena umuntu oyoza ahambe emhlabeni ehamba, because into azoyenza la emhlabeni ukuhamba. Uyahamba nje, uyahamba. Wahamba asuka e-Eastern Cape wayohamba phesheya. Ufika phesheya wahamba wabuya waze wahamba la. Kuyenzeka ay'hambele futhi uyay'hambela nje, yabo. Kodwa futhi kuyenzeka ukuthi usehamba serious. Uhamba lokho ukuthi uyamodela. Akufani nokuthi nje wena uvele uthi tshela abangani bakho ukuthi asihambeni siyohamba lapha e-beach. Fike nihambe e-beach bese nithi sesihambile manje sesingahambi. Lokhu kanozibini ukuhamba, uyabo uma kukhona umuntu okwazi uhamba emhlabeni, uzozibini uyena uhamba umuntu ohambayo. Uhamba yedwa ngokuhamba. Sithi nje hamba zozibini. Nami ngicela ngivotela-ke kulapha kuma-DStv Viewers Choice Awards as your favorite comedian. Nithi nje nisende u-SMS 3E ku-39201 khona ngizohamba nayo le award. Isekhona ngakahambi kanti. Ubone utsho sihambile kanti akahambi. Fana nomuntu ofika athi useyahamba bese umbone khona bese ethi angisekho njalo. Abantu abangakwazi ukuhamba.